Therefore, let anyone who thinks he stands, who feels sure, Who feels? Yabona uyacabanga ukuthi umile, ufila ngathi futhi umile mara ukamanga. Let's go. who feels sure that he has a steadfast mind and is standing firm, And is standing firm. Umile futhi uqinile. take heed Take heed lest he fall into sin. lest he falls into sin. Qaphela ungawuwele esonweni. You get it? And ikhuluma ngani? With the mind. Khuluma ngengqondo. With the mind. You can fall into sin with the mind. Ungawele esonweni ngengqondo nje. Let's go. Verse 13. For no temptation, No temptation, no trial, no trial. regarded as enticing to sin, no matter how it comes, No matter how it comes Noma ngabe kuza ngandlela bani. or where it leads, or where it leads. Noma kukhona. has overtaken you. Now it's the next group now. This group does not think they are standing. Le qemba licabanga ukuba limile. This group, it's noma yini ezakibo. No matter how it comes, Noma ngabe iza kanjani. God will strengthen them. God will make a way for them. uNkulunkulu uyobaqinisa But those who think kodwa laba abacabanga ukuthi they are standing, bamile. it says they must be careful not to fall. Uthi baqaphele bangawi. They must be careful not to. Meaning Baqaphele you bangawi. can't say to yourself, mina ngathi ngimile. Because everyone's work Ngoba wonke must pass umsebenzi through fire. kumele udlule. So if you are not from the fire, Mawungabuyi ke don't be emlilweni. quick to speak. Ungasheshi ukhulume. If you have not went through fire, don't be quick to say, I am this. Ungasheshi uthi mina ngiyilokhu. Because what makes you to become that? Ngoba yini ekwenza ube What yilokho makes na? gold to become gold? Yini eyenza igolide libe igolide? Fire. Umlilo. So if you have not went through fire, Ngakho ke mawungakadluli you are emlilweni. not sure whether you are the real gold or fake gold. Awunasiqiniseko sokuthi igolide langempela noma umkokodelo. Fire Umlilo proves uyakhomba what kind of a believer you are. ukuthi uhlobo luni Persecutions, ukuzingela pain, ubuhlungu troubles, inkinga they reveal who you are zambula ukuthi ungubani and how God has made you. ngendlela kwakhe ngayo uNkulunkulu. You can't be the image, Angeke ube but umfanekiso. you can be the image, Ungaba but ngumfanekiso. the image that fails to go through. Kodwa umfanekiso ohlulekayo ukudlula kuko konke. Being the image of God, Ungumfanekiso kaNkulunkulu yebo. but without knowing Kodwa ngaphandle the kokwazi kind of material nohlobo lokwakheka that God has used to build you, nolalisebenzisile uNkulunkulu kwakho. not even knowing the kinds of storms that must build you, Ungazi nohlobo lweyivunguvungu okumele ubhekane nazo. you can be a Christian Ungaba who thinks umile patakamanga. You get it? There's a level whereby when we preach, Kunesigaba lapho it's sishumayela like the khona. hands of God are busy molding people. Kufana nokuthi izandla zikaNkulunkulu Shumayela zibumba abantu. kuba ngathi uNkulunkulu uyakubamba. Wenzani? Uyakubumba. Some preach, Banye it bayashumayela. only reaches the ears. Kugcina nje endlebeni Without ngaphandle making kokwenza people to Abantu. become. So if God says, let's make men uNkulunkulu mayithi in asenze our own abantu image, there's bebe a process umfanekiso. there. Kunomgudu Before the othile. image, there's making. Ngaphambi komfanekiso khona ukwenzeka. There's what? Making. Kunokwenziwa. Let's make men. Masenze Process. umuntu. Umgudu ke lowo. So many jump to Baningi. see how God has made them. Bayeqa ukuba babone la uNkulunkulu indlela If you abenze ngayo. capture how God has made you, Mawungabamba nje indlela now, akwenze ngayo when you uNkulunkulu. come as the image, Mawusuza nje you are not going umfanekiso. to depend on the image. You Awuzumnike know the umfanekiso. material in you. Kodwa wazi lokwakheka okukuwe. You know what is in me. Uyakwazi okukimi ngaphakathi. You know what God has put in you. Uyakwazi akufake kuwe. Now you look at the storm and say, I'm going to make it. Ubheka isivunguvungu nje uthi cha ngizophumelela. Hayi njengomfanekiso, but I saw how God designed me. Kodwa ngibona indlela engakhiwe ngayo. You see, I'm a 4x4 na? Awathembelanga igama lokuthi 4x4 iLand Cruiser. There's a way abazokuchazela ngayo ukuthi yenziwe njani. Awuthi iLand Cruiser izondlula. The moment they say, but iLand Cruiser le, i4-wheel drive, bakutshela functioning manje. Aish. Mara ngamehlo sibona in Land Cruiser. But the functioning awuyazi. Hey, so people look at you, oh umntwana kaNkulunkulu. Abakwazi ukuthi i4-wheel drive or 2-wheel drive or 1-wheel drive. Ngene emadako yenu yaphathwa. You get it? Sonke singathi sibazalwane, ngumzalwane mina, but sazi ngani ukuthi umzalwane. Let fire come. Ake kuze umlilo. That's why abazalwane abaningi nakuvela izinkinga bayabaleka. If you read the Bible, it's full of people who went through troubles. Ngongafunda iBhayibheli igcwele abantu abadlule inkingeni.
abanye babaskina alive bamkhupha isikhumba phila njengenkukhu basichacha. And you are afraid ngete encane manje. Poverty. God says, hey, wena ungazodlala ngam poverty. That's why le nkinga ihamba ukuphinda kaningi. Because you are not yet what he wants to see. Kuba ke awufiki la. Kulento afuna ukuyibona I design from the beginning. And the one who please uyabaleka. uNkulunkulu uthi man awufinyeleli lapha. Yebo you are my image. But I want you to know the material. Kodwa ngifuna wazi indlela owakheke ngayo. I want you to know how I made you. Ngifuna wazi indlela engukhande ngayo. There's nothing which Akunalutho is common to men olujwayeleke kubantu. that will never happen to you. Olungeke nakuwe lenze. But the difference Kodwa umehluko ula. is the materials. Indlela owakheke ngayo. Is the materials. Izinto owakhiwe ngazo. Inkinga zonke ziyeza but ziyahluka ukuthi ubani ongena enkingeni uwenze ngani ungubani. Ngeke uyongena emlilweni uyumthufi uyomdoko. But igold lezani liwisa ama scales. Liwisa ama scales. Liwisa yonke lento engasini igold. Qaphazela ukuyivalile. Bese kuphuma igold lithi. Umthofu wenzani? Uphelile. You don't want to be that believer. Awufuni ukuba ilolo hlobo The times that lomzalwane. we are living in, Ikhathi esiphila kuzo. if you don't know the material in you, Mawungayazi into owakhiwe ngayo. you are going to fail until you say, let me die. Uzohluleka uze ufike la uthi khona ngcono ngife. And okubuhlungu uNkulunkulu angakavuma ufe. Uzoloku abhiza kufaka emlilweni. Yes, when God has a purpose ngawo, Ukhuluma ungathi nenjo. too much athi ngihamba athi ake uhambe wena. Athi cha. Ngiyokufaka west. Ucele exit. Let me exit. The world is too much. Sacela God says you are not going now. I still want you Athi in there. uNkulunkulu cha uyindawo You are still going ngisakufuna. to push here. Usazoqhubeka la. Go on. For no temptation, No temptation, no trial, no trial, regarded as enticing to sin, regarded as enticing to sin. Sisibonakala Meaning simnandi. these are simnandi. trials, these are problems. Ingqinamba But they don't lezi. entice you to sin. Kodwa sikumikisi noma They don't entice you iso. to sin. Let's go. no trial, regarded as enticing to sin, no matter how it comes. No matter how it comes. Noma ngabe siza kanjani. Let's see the statement. Listen, no matter how. Uthi noma It ngabe means noma kanjani, noma ngayiphi indlela. Oh. Noma kanjani, noma Noma ngayiphi ngayiphi. indlela. Awuzikhethela ukuthi ayize so. Mina ngifuna ize so. Ayingishaye ngapha ungangishayi ngapha. Shaya la ifuna khona. Ihlephula la ifuna khona. Uyishela ukuthi iyahlephula. Let's go. No matter how it comes Uh-huh. or where it leads. Or where it leads. noma ngabe kuholela. So it's trouble coming and then it leads you. Inkinga ezayo kodwa ikuholela. But it does not entice you to sin. Kodwa ayikuniki kulambiseni It's leading isono. you. Iyakuhola nje. Where is it leading you? Ikuholelaphi? Not to sin. Ayikuholele It's a esonweni. trouble. It's a problem. Inkinga vele But it leads ingqinamba. you to God. Kodwa ikumikisa kuNkulunkulu. It leads you to God. Ikumikisa To kuNkulunkulu. become that instrument Ukuthi ube yilelo thuluzi. which God has made. Alifuna So that when you go back to his hand, ukuthi uma ubuyele esandleni he can sakhe trust you now. He akwethele can use you now. akusebenzise He can use you correctly. akusebenzise ngokufanele. You can't be used by God in a high level Angeke usetshenziswe uNkulunkulu ngesigaba if you have esiphakeme not went through something. uma ngabe ungakadluli kokuthize. You don't want to find yourself one day working for God, then the next day say, oh, thanks for phone me. That's right. Yes, because abazalwane bathi manje babaningi bakhona bathi hayi ubuzalwane ngathi sebu too much. Awe. Now mhlawumbe ukhona la uthi amaye ngathi sengizozama the other way around manje. Hamba uzobona bokunyanya nala uyakhona. Unephunga elibi ngoba ngakhona but iphunga elihle ngoba kholayo. So it means already le phunga seliphakathi kwakho no matter how you try to deny God. Noma ungamali uNkulunkulu. Uthi nyoya la ngathi kulight nyana. La ngathi lilula khona ivangeli bokubona wathi hayi man wena. Wena ngathi wazi yenye inhlobo yenye ivangeli thina singayazi. Unuka ngenye indlela wena. Awunuki nje ngathi. Uthethebule lephunga. Hey. Now what happens? You begin to say this is painful now. Uthi lokhu This is now so sabe rejection. Disregarding how God has made you.
If you know that God has caused you or made you in a level whereby people Awazi must ukuthi reject you, uNkulunkulu kwenze ngendlela yokuthi abantu you know kumele that the bakwazi. rejection it keeps on building. Uyazi ukuthi lokho kulahlwa If kungiyangikhanda. God has designed you to be hated, uNkulunkulu you're not mayekwenzela going to ukuthi run away from hatred. angeke ubalekele inzondo. That's how He made you. Indlela kwenze ngayo. So you don't try to fit in Ngakho kawuzami nje where ukungena people accept you. lapha abantu Keep how bebamukela. God has made you. Phila lendlela kwenze Keep how ngayo. God has designed you. Phila lendlela akukhande ngayo uNkulunkulu. Don't try to fit in Ungazami nje ukungena. where people will start to say, I'm making you now. Labantu bezoqala bethi sengiyakwenza ke. Wrong material. Hayi bakwakha ngento engafanele. Let's go. For no temptation, no trial regarded as enticing to sin, no matter how it comes, No matter how it comes, it will Noma ngabe never sizwe. entice you to sin. Angeke sikulambisele isono. Ngeke bakubophe ngesono. Let's go. no matter how it comes or where it leads, has overtaken you. Has overtaken you. If it will never overtake you. Angeke So sikwedlule. if it doesn't overtake you, Masingakwehluli. it means you are the one who walks in front of the Ushuthi problem. nguwe ohamba phambi kwazo. You're the one who walks in front of the problem. Nguwe ohamba phambi So yona kwethu. ila emva kwakho. That's why why le inkinga zingikulandela kumele zikulandela angisho uyazilida. Ay! Why you are leading it. Nguwe ihola. God has designed you uNkulunkulu kwenza to carry it. ukuthi And destroy uyithwale. it. Futhi uyibhubhise. That's how God has made you. Indlela That's why kwenza. azizi phambi kwakho zisemva kwakho. If the problems were had power bekumele zize phambi kwakho. Ay kube besine But it comes inamandla. behind you. Kodwa manje siza. So if it comes behind you, Azisemva you kwakho. are leading it. Nguwe iholayo. You are leading it. Nguwe oziholayo. Why le nkinga ziyangilandela ngilandela? Ziyakulandela because kunento phakathi kwakho. Ay! Hey, kunento phakathi kwakho ongayiboni wena. Jesus. There's something in you. Kunento phakathi kwakho. Those problems they are trying to test. Lezo inkinga zama ukuvivinya. Nentela. Yini nentela kulo muntu? Asiyazi lento asimtesteni. Zikuthola ukuthi awuzazi. Now uthina esukana emva kwami izani lapha phambi kwami. Now the moment uzinika irooms okuza phambi kwakho, you are going to get destroyed. Uzobhujiswa. Because now awusazihola izihola wena. Now they are going to lead you to sin. manje ke ziyokuholela esonweni nasekufeni. To sin and Ziyokuholela esonweni nasekufeni.